udinga uJesu kimi uzokwazi ukucontrol impilo yakho, uzokwazi ukusaba ihlazo nokwazi ihlazo, uzokwazi ukuthi la uhambe khona mawuhambile iphunga elisalayo linjani, athina abantu ngawe la usuka khona ubaboniseni wenzeni, ukhulula kanjani ngawe, yini khulula baboneni kuwe did they see umzalwane or babona imkhuba yakho ubaboneni. Namu Jesu, namu Jesu, namu Jesu, maje, oh maje, namu Jesu, namu Jesu, oh Isa, namu Jesu, namu Jesu tukulungulu. Wathanda izwe kangaka yothi uthandiwe njengoba kumenyezela uJesu kanje, njengoba sikhuluma ngoJesu kanje, ingoba uNkulunkulu he loves you, uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu wazi ngefuture yakho, uNkulunkulu wazi ngosuku lwakho lokugcina, uNkulunkulu wazi ngekusasa lakho, wazi ngayo yonke into iphambi kwakhe. Nkosi umusayibusise. Haleluya. Kona la njini othi sengisondile ineminyaka ngisondile ngiqale ngingaka ngaze kangaka kodwa ngaze ngidibane noJesu. Be realistic in your life, be realistic in your life. uJesu akahluleki, uJesu akahluleki. Manje nje uyazi ukuthi ngiyahluleka, amembazalwane ngiyahluleka, futhi uhluleka nomsuhlulekile akhona embezo kulahlayo enjoyele sonweni masunoJesu. Ungafika sonweni kodwa emva kwalokho impilo yakho yonke inomunyu inobuhlungu ongabajawa enjoya. You are running short of Jesus. Come on. Short of Jesus. I'm telling you, I'm enjoying it. In fact, no Jesu, no Jesu, what's him and what is Santana? What's him and what is Hamaga strategy? Because when I let him a packet to walk and tell you, we have got one pay. Amen. Because unepoisa and pagatuako, unepoisa and no more ya wako, open your wonke, open your come on, goes my boy. Hallelujah. Hallelujah. Fumuka yeka. Kosa tufumuka legi supila wangu. Namhlanje. Z11. Enyanga enkambeni 2025. Ngasinda. Ngesenjani? Ngasinda. That's why sometimes ungafundiswa izinto ezinkulu, utshela izinto ezinkulu zingenzi lutho empilweni yakho because vele awukwazi ukuzicontain, awukwazi ukuzibamba ngoba vele awunayo icapacity yokuzibamba, awulungiselelwanga ukuthi kungahlala kuwe nezinto uyithathe uyosiza abanye abantu. Inakade elezweni, inakade elingakhozi. Abantu bajaha ukuyozala azali ingane ufana ayikhulisa, uzoyikhulisa kanjani ngoba ungena Jesu? Uzoyikhulisa kanjani ngoba wena ungenamthetho, ngoba wena ungenaJesu, wena ungakwazi ukuyiholela la izosizakala khona. Yisiye ukuthi akusasi ukuphila kwakho phela, sawuphila kwakho nabantwana bakho wena uthathe ukufaka wena uqobo emgodini. Anako
usube nawo nama-advisor right, ngeke usuyikhokhele lengane ngendlela right, phela ngeke ngoba unaJesu. SinguJesu. Njengoba memezela kanje ukuthi uJesu kube ngathi ngilwa nawe, cha ngilwi nawe. Ngilwa nokuphila kwakho ukuthi akusinde. Phila kwakho kwenza njani? Akusinde. Akusinde ukuphila kwakho. Khona abantu uNkulunkulu abenzela umusa. Khona abantu ngempilo yabo abadeserve ukuthi ngabe baphile namhlanje. But uNkulunkulu banikeza second chance, abanikeza umusa ukuthi mhlawumbe uzolungisa. Mhlawumbe uzokwenza njani? Khona abantu ababatholanga ithuba lolungisa, ababefisa ukuthi kodwa uNkulunkulu ungangibeke nje uNkulunkulu nami ngiphile, uNkulunkulu ngizangithola ithuba nami ngilungise. Abatholanga ithuba, but you got a chance yokulungisa, but we ignore. Yenze njani? We ignore. Uyathalalisa. Uyathalalisa, uyafuka nje. Athi konke kuhamba kahle kodwa wazi kahle ukuthi impilo yami ayihambi kahle. Impilo yami ayikho right. Impilo yami inhlaka. Impilo yami ayidleki. Impilo yami iyalumela. Befanele iqala ilumele kuqala. Usabe lento yokulumela kwempilo yakho ukuthi ingafiki kwabanye abantu. Befanele umele kuwe baba. Umuntu uhlala phi wenza the self introspection. Usihlola wena. Lalela bazalwane. Khona umuntu osikhohlisa ngisho ebusuku embhedeni eselele asikhohlisa athi hamba la azikazi ukuthi akukho hamba la. Akazenzi. Wenza isono. Usiqina sesono. Usiqina. Unjani? Uyathanda usiqina sizokugilaza indawo yakho siqilazela wona sikusa le la lithi khona eBhayibheli inkokhelo yesono ukufa. Kodwa namhlanje nasi sipho somusa esinguKristu Jesu. Sipho somusa sithola la kuKristu Jesu esinguphilo phakathi. Namhlanje ingavuleka ibala lakho, ungavuleka umhlaba wakho. Namhlanje ungavuleka umhlaba wakho uqala ukuphila impilo kube ngathi uyafika emhlabeni. Uqala ubona izinto ngelinye iso. Inkosi usimbusise. Hallelujah. Sesiyathandaza. Bakhona abafana babili omunye kubo walapha phesheya. Lona phesheya weza wavakashela umuntu. Basodlala la eKhamolo. Badlala lona babili bedlala. Uyabona ukuthi ilanga liyashona lingabheka phesheya ukuthi ilanga liyashona. Athi lo wana ekhaya hayi ake sidlale manje sidlale. Kanti kuyeza ukuthi kwaze kwaholana kwabamnyama akasakwazi ukuya ekhaya. Ngoba uhlulekile ukuthengisa isikhathi. Wena uphila phakathi kwakho unenyama la uphila phakathi kwayo. Mawuphuma umphefumulo namhlanje uyayazi indawo yayo uyemhlabathini kodwa umoya wakho uzoshona. Uzoshona umoya wakho. Mangathi wasabela uyadiswa namhlanje. Uzoshona. Konda ukuphephela namhlanje khona uJesu. Bonke abasibonayo ukuthi ngidinga indawo yokuphephela. uJesu khona. Uthi kimi ngimvalele ngaphandle. Kimi ngimvalele ngaphandle. Kodwa yedwa la endlini sengiyathandaza. Kumiwe amazulwini ngempela. Kuthi khona inofuna ukuthi namhlanje igama lakhe libhalwe ngathi ngizophinda la. The angels are standing zimile zibhekile emhlabeni ukhona inozwayo impilo ngomo ukhona inozwayo isixwayiso zimile silinde ukubhana zizobuyela emuva ijabhile ngoba libhekela kwigama kodwa zange sithole lakho igama. Ngiyamdinga uJesu. Nangu uJesu namhlanje kuzobhalwa igama lakho encwadini zokuphila. Kuzobhalwa igama lakho encwadini zokuphila. Khona umuntu lapha phakathi kwethu
I know very well with very few people who are saved here. Very few people who are saved. Very few. That's why sifuna ukushumayeza njalo ngoba sifuna ukuthi nisindiswe angeke sinixoshwe ngoba sifuna ukushumayela nithole umusa. Namhlanje usuku lakho lomusa. Usuku lakho lomusa. That's why I protect you guys. I protect you because in time when ngalilana mangabe isithombo lesesihuwa sihlabulelwa sinisela sizothela ithelo ezinhle. Ungathele namhlanje uthi namhlanje unyakaziswe zami impande. Namhlanje kunyakaziswe zami impande. Namhlanje ngiyezwa ukuthi ngiyanyulwa bishi, ngiyanyulwa emanyaleni. Namhlanje ngiyakhululwa ebudileni. Namhlanje. Lalela bafowethu. Usuke sinalo lelo namhlanje. Tomorrow is not ours. Tomorrow is not ours. No one knows. Kuti tomorrow uzobe kuphi. No one knows. Usuka nalo ilolu namhlanje. Ulungisa namhlanje because our success. Khona into yethu. Kodwa ngaze ngamukela uJesu athi lalela bazalwane ukusindiswa kudinga nje ukuthi uvume ngomlomo wakho khona inhliziyo uvume ngomlomo. uNkulunkulu sekawenzile umsebenzi oqedile. Awungakazi uvume noma ungahamba namakholwa ushume usonke ucule kahle awaziwa awulotshiwe encwadini zokuphila. Ayifanisi nabanye abantu. Omunye umuntu usakusukuma because usakumakhelwane wakhe. Omunye usakusukuma because usabudadewabo. Omunye usakusukuma because usabumfana. Lalela ngitshela indaba yomuntu lo ngelinye ilanga wathi uJesu abathenga siphambalweni. Ithi iBhayibheli kwakunezelele esazimbili. Esinye singapha. Lesinye samkholodela uJesu. Sathi wena engalibukhulu nabanye sikhulule wena kanye nathi. Wathi lesingapha sathi kahle wena awazi ukuthi sikuloku kugwetshwa ngenxa yezono zethu na. Sase sithi sona Nkosi uzumkhumbula. Ungikhumbule embusweni wakho. Wathi uJesu namhlanje wakhuluma ngendaba namhlanje. Wathi namhlanje ngizoba nawe paradise. Namhlanje uzoba nawe paradise. Namhlanje wabe usicela awumazi useceleni kwakho. Yini indaba yakho noNkulunkulu wakho? Awumazi useceleni kwakho. Useceleni kwakho mhlawumbe ulungisile izikho. Everybody, you will never know. Egameni likaJesu. Hallelujah. Usathana dlala nami. Amen. Usathana